Ngokusho komphenyi kuleli cala, usomabhizinisi uMfundo Gcaba uvela njengomuntu owathumela imali engu-800,000 komunye wabasolwa, umbuso osola ukuthi kwakuyinkokhelo yokuthi kubulawe u-AKA. Ekhulunyelwa ummeli wakhe, umsolwa owesine kuleli cala, ubuze ukuthi pho kungani engaboshwa uMfundo Gcaba naye uma engumsolwa evela kubufakazi. If the state honestly believes this, and if it had any evidence, not conjecture, then I would have expected that Mfundo Gcaba would have been arrested and would have been a co-accused. Uphinde wabuza ukuthi kungani umbuso ungenabo ubufakazi bokuthi nguyena owayeshayela imoto eGrey eyabe isuka esikhumulweni sezindiza eKing Shaka, ngoba le indawo enamakhamera yonke indawo. Icala lihlehlele umhla zimbili kuNhlaba. Kusenjalo libuyele enkantolo icala eliphenya ngokushona kweingane ezingama-21 eNyobeni ngoNhlangulana ka-2022. Kodwa-ke namhlanje bebengekho enkantolo abasolwa kuleli cala uSiyakhangela noVuyokazi Ndevu. They have not been subpoenaed. Since the last time they appeared in court with regards to this matter was last year, I think around about December, and they were informed that they will be subpoenaed to be back in court. Now since then that has not happened. Beziphendulela bathe bebengazi ukuthi kumele babe senkantolo. So can't find isubpoena until now. So anzazi bandibizwe court. Khona bendiyasedeleni nami court. Okondikhona ndise lokushini ndihlanyuka sezinto zami. Icala lihlehlele umhla ziyishumi kuNhlaba.